Ngiyacela ukuthi mangabe nisibona siswenkile, manje ngibona ngiswenkile, ungayitshethi usuyangixosha phela. Ukuthi ngiyaswenka kusho ukuthi angishayani. And futhi akusho ngiyasaba ukungcola bangwasha emshinini, ngwasha nase-dry clean. A few moments later. A man and his daughter were walking in the forest. Ngiyacela ukuthi mangabe nisibona siswenkile, manje ngibona ngiswenkile, ungayitshethi usuyangixosha phela. Ukuthi ngiyaswenka kusho ukuthi angishayani. And futhi akusho ngiyasaba ukungcola bangwasha emshinini, ngwasha nase-dry clean. A few moments later. A man and his daughter were walking in the forest. Xolisa Ntabesilo, ngicela ukuthi ngiphumule ngoba ngiyangotselisa indoda iqeda ukuphuza amaphilisi eyinhlungu khona manje ilimalile labantu bagqoma amabhandi labi. Lo mfana ungishaya ngosigidi kanje. Lo mfana uthola isiqiwu ngomzimba, mfana ungishaya ngomsigidi, mfana ungishaya ngosigidi, ndoda mfana ungishaya ngeji. Nto ngithi angilele ngani mfana ngiyasana ngizothi ngiyalaliswa livele livalele. Lo mfana ungishaya ngosigidi.